Ezinye zezinto ezisohlwini kulomhlangano udaba lwegilamkhuba ekhokhisa imali yokuvikeleka ngenkani kwabakhi einhlelweni zengqalasizinda kahulumeni nokwenza izinhlelo zomnyango zingaphothulwa ngesikhathi. Akhona ama-project ofuna ukuthi uthola ukuthi amile aphazamisekile ngenxa yalabantu abayi-construction manager abayibiza bethi balwela umphakathi kanti abalwela umphakathi balela izisu zabo bagcine sebe ingqalasizinda noma isikole okufanele somphakathi nabantu okufanele ngabahlomola bathola amathuba emisebenzi lapho bagcine bengakwazanga ukwathola. Umphathiswa womnyango wemisebenzi kahulumeni nengqalasizinda uthi abazokugcina emadolobheni kuphela kepha nendawo ezisemakhaya zizothuthukiswa. Lokhu kuzokwakha amathuba emisebenzi esifundazweni. We are talks of ATR using our buildings in rural areas so we can bring SMMEs in who can't afford to pay rentals and all of that. So we're going to make our properties available so that we can help those SMMEs develop. But also we're going to kickstart infrastructure development, start building again, get those cranes up. And again, not only in Durban and in Pietermaritzburg and Richards Bay, but in our rural areas. We want to develop infrastructure and that will mean job creation. Umeya uthi ukubambisana namakhosi eholwa isilo kuzobamba iqhaza elikhulu ekulweni negilamkhuba eyifuna ingxenye yemali yezinhlelo zikahulumeni einkampanini eziqokelwa ukwakha.